amafoni usihle. Uzoyisenda kanjani yazi accept uPopi. Usebumnyameni. Guys, everyone tap the screen for me. Kodwa ngakhuphuka efana ngesplash. Popi accept match boy. I got to come the whole day. Uba. When? uPopi. When? Akaze ngenze njani? I got to guess the whole day. Hey, Hayi, shuthi ngimubi ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga sihle. Ngiyabonga. Ngiyabonga. akaguess vele nje. Cela uqala igame noma ubone ukuthi uthula Zulu yaphi. Okay sihle ngiyabonga kushuthi ngimubi ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga sihle mfethu. Nazo. Thank. Oh siyabonga welcome back mfethu. Amehlo. On times 3 we go. Popi. The food. Yo. Hayi akiyazi lento. Hayi bo. Guys, let me get someone. It's triple. Akiyazi ke lento le. Triple, I'm coming. Popi, uyakizwa boy? Bobby is going through a lot. Popi. Ngiyakuzwa ngizwa yini? Popi. Ngiyakuzwa bantu fusake. Yakizwa lutho lo muntu lo hayinesekhathulu. Popi. Wena wathi awungizwa. Wena wathi awungizwa ngisimo. Sihle ngizwa. Ngiyakuzwa. Mavitshela puto omdala nediso kade bengishaya Basilile kanonke phela ngenza isilima la. Ngiyakuzwa. Uyangizwa sisi? Ungali phela. Imayizwa manje cabanga ukuthi yakuzwa. Ethe Inkinga network. Uzobona uzophendula after yazini. 5 minutes. Ngathi amele ngishintshe lokho. Uzoshintsha njani location nje obulapha endlini? Uzoyitoilet? Thank you. Uzostreamela etoilet? Thank you guys. Let's say on times 2. Yeah, mele ngishintshe. Mele ngishintshe ikhona. Cause manje sebenzisa idatha inetwork yami ngazi mele ngithathe ikhona ekubamba iWi-Fi. I-Wi-Fi noma idatha kwenzakalani? One rose, guys. Awuthi ngishintshe. Manje ngisebenzisa idatha mele ngibambe iWi-Fi. Alright boyzini. NYC Wanyale, how are you? One Rose guys, One Rose special kakhulu. Ayinami kanye ngicabanga ukuthi kuzoba yilast match yami le kunini ngivulile. Awusihle inkosi yami. Yini? Unobuso ungaqondakali, waye lokuthi yini manje uthetha? Ngithi ngiyakuzama la ngiyakudlalisa ngithi umuhle. Guys, let's go. Usuyaspita manje, usuyaspita. Unobuso ungaqondakali sisi. She usihle ihlekelo uyasho ukuthi ngiyazazi ukuthi njani. Lwazi ukuma ngeke usize sisi ama caves asicela ungawaboni hlala phansi. Navala amehlo Tebo. Hayibo. Siya mahala. Yini? Cabanga if you want yamahala for free. Free of charge awukhokhi lutho kumahala. Bayangishayela. Times 2. Shit. Ukungishaya kwakhona bangishaya la. Yashaywa nje la. Hayi. Put a figure behind us. Ulwazi noma ungafenquza uhlela ku1 digit sis. Hayi sihle igama. Sihle. Hayi sihle. Hayi. Yeah, ngangicela lo gaba lo. Yo nangulecela igama. NYC. Hayi bo sihle. Akuyamhlaba kodwa. Hayi. Akusindaba, inhlamba. Thank you, nice. Akusile inhlamba but Nice, Dosh. Yeah, lona likomnandi. Jonas. Alinabitisise. Fala lapho Jonas. Yanginambitheke yasinhla. How are you, Dosh? Long time. Are you good? Guys, tap the screen. Nice. Apple fun. Apple beat. Sing right, singazwakala. Yeah, labanikazi bawo TikTok. Stashi, hello Stash. Ulwazi wangibhabheli weneza. Guys, everyone tap the screen for me, please. Asiyeni. Oh, yes. Never visit the NYC. Yes, what's in both? I think
Guys, let's go. We're back. Njengomhlanje. Nice, thank you for following me. Danko. Utebu niyamuzwa? Uzimutile for sure. Call. Oh, call, yeah. Call. And made a mistake. I got married for one. What? What do you mean? What? I snipe egg, nice. So Guys, tap on the screen. I NYC Wale, thank you for the follow. Are you still here? Oh, network here nisithelele yamanje. Yeah, sekuwe dingelinye ikhona. Hayi mina ngihamba emakhona. Uba uwinile usihle. Romaine. It's a